ngakolunye ivesi lesikhombisa ilona lo wanikele ngalokho azikhethele khona enhliziyweni kungabe ngokudabuka nangokucindezela ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Amen. Siyabonga ke bazalwane, sicela ukuthi sicele ibandla leBaptist ukuba lize ngaphambili lizonikela. Oh
siyababingelela abazalwane egameni lenkosi. Siyafisa nami ukubingelela abazalwane bonke nobuholi bonke. Ngimncinyana kodwa lokhu ngishilo nje ukuthi yibo laba abaqokwe uNkulunkulu, yibo laba abaqokwe inkosi. Sizile isimemo sikhona, siyabathanda abazalwane bahle, baklini, namanje banuka iphefumulo esifubeni. Simenyiwe nathi sesaba libandla elincane kodwa siyabonga nje kakhulu ukuba sifike ebandleni. Siyabonga kakhulu, asinawo amagama amaningi nento ethile. Ngizonikeza nami umholi wami ubaba umdikoni Nkosi yami ebe negama. Siyabonga umsebenzi bazalwana, ngiyabonga umfowethu uShenge, siyabemukela. Hawu ngiyamazi kakhulu, angifunda naye esikoleni, angifunda naye bazalwana. Cha bazalwana, siyabonga kakhulu umsebenzi. Siyibandla nje laseBaptist, siyanthanda bazalwana egameni lenkosi. Sifisa-ke ukunazisa abazalwana mhla ka-9 lapha ezansi nasenkwaleni esitolo sizokwenza umsebenzi omfowethu. Ale mali nje ngiyabacela bonke abazalwana. Amen. Oh
Siyabonga
nathi silibandla lithenane silitholile isimemo. Siyabonga kakhulu uthando-ke esikhombisa lona bazalwane, siyalibona futhi siyazi ukuthi indlela elisapotha ngayo uma sinemsebenzi siyamazi ukuthi abanye babazalwane sisuke sibabhekile. So besibuyise nje inyawo zenu bazalwane, sibonise siyalibongisa Nkosi kaMlambo
Ngiyabingelela abazalwane. Amen. Sizoba bafishane nje. Siyabonga kakhulu ebazalwane laseKenani. Siyazi baba nathi ngaso sonke isikhathi. Kodwa engizokusho nje ubaholi wethu. Ngifisa ngathi lezi impahla engifakileyo ngingasifanela. Impahla engifakileyo ngingasifanela ngokwenza indawo. Ngoba uma yenza indawo kakhulu akuhambi kahle nje ebandleni esikuhamba ngakho. Ngifiselayo nje okuhle kodwa baba wami ukuthi uNkulunkulu angisize angihlomise. Ungazihlomeli wena kodwa
Sifinyelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Siyabonga impilo sekusile nje la sizopha nje nathi izipho. Oniselihle kukho sanibonani. Siyabingelela abazalwane kakhulu siyabingelela kumadukhulu siyabonga abazalwane bonke esangeni
baptisi womona
zayikhona.
umholi athi ukumqinisa nje ngoba kubalulekile ukuthi iy'nkundla ey'ndala y'qinisayo
Amen.